Ngingatha ngithi kunina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqama yamalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka ke enhla nezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya. Igama lami ngumlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu. Angiphinde ngikwamukeleke nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu. Sikhumbuzisana endulo ukuthi okhokho bethu babekade behamba kanjani, esikhathini sanamuhla thina sesihamba kanjani. Kuyinto ebaluleke kakhulu ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale sibuke endulo ukuthi okhokho bethu babekade behamba kanjani. Uzokhumbula phela ukuthi impilo zethu thina njenganabantu zisekelwe yibona okhokho bethu nomkhulu bethu kanjalo nogogo bethu. Ngamafuphi nje mangacikoza impilo yethu thina njenganabantu abampisholo inqike enkomo kwabangasekho. Namuhla kabafowethu ngifisa ukuthi sike sizixoxele nje. Namuhla bafowethu ngiyafisa ngeimpunga yesintu ukuthi ngike ngikhulume nabantu. Kungani ngifisa ukukhuluma nabantu? Ngizokhuluma inkulumo engezugxila entweni eyodwa. Kodwa le nkulumo engizoyikhuluma izothanda ukuthi isabalale, izothinta izinto eziningi. Ngizokhuluma ngento eyodwa nakuba ngizokhuluma ngento eyodwa. Kodwa namuhla ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngesichitho. Umuntu nomuntu esiwumthelela wokuthi lesichitho simembathe. Ngikhuluma ngesichitho esikwembethe wena njenganomuntu. Ngikhuluma ngesichitho esingembethe mina njenganomuntu, kodwa imbangela yokungembatha kwaso lesichitho ilele kuwena njenganomuntu. Ngamafuphi ke ngicela ukukhuluma namuhla ngesichitho somuntu nomuntu esimembethe ngenxa yakhe. Abantu abaningi bazodideka ukuthi impunga yesintu ifuna ukukhuluma ngokuthini namuhla mayithi ikhuluma ngesichitho esembethe umuntu nomuntu, futhi imbangela ukuthi simembathe leso sichitho uyena umuntu nomuntu. Emasontweni adlulile sike sakhuluma ngesihloko la esithinta ukuzithokozisa ngokocansi kungafanele kwabantu bephila phansi komthunzi welanga. Sibese sikuveza ukuthi ke leyo nto ekade idalelwe ukuthi yenziwa abantu abasuke sebeganene beyindoda nomfazi. Esikhathini sanamuhla esiphila kuso thina sabantu siphila la esikhathini sentando yeningi, la kusebenza khona umthetho wamadoda athile kubantu bonke. Ngisho ukuthini mangithi kusebenza umthetho wamadoda athile kubantu bonke. Esikhathini esiphila kuso thina sabantu abampisholo siphila esikhathini samalungelo. Makuyisikhathi samalungelo kukhona izinto ezigunyaziwe engafanele ukuthi zigunyazwe ngaphansi komthunzi welanga. Esikhathini sanamuhla ukukhishwa kwezisu kuyinto egunyaziwe nesemthethweni nento abantu abayenzayo phansi komthunzi welanga. Kodwa labantu ekuyibona abagunyaza lokho abazange basitshele thina njenganabantu izinto ezizohamba zibe yinselelo ukuthina njenganabantu abampisholo. Kodwa ke wena unenhlanhla ngoba uyakwazi ukuthi ubuke Impunga Yesintu TV ekuyi-channel la sikhumbuzana khona endulo ukuthi kwakwenzeka njani. Ngezikhathi zasendulo wawungakazuza ukuthi kukhona ikhambi elithile lokukhipha isisu kumuntu wesifazane. Kodwa uke uzwe ukuthi ngezikhathi zasendulo kwakuke kube umshophi ukuchitheka kwesisu kumuntu wesifazane. Lakhona sasithi uma sesichithekile kwakungahlalwa nje kubukwe, kodwa kwakwenziwa, kwakusukunywa ukuze kukwazi ukuthi kulandelwe imigudu ethile ekufanele ukuthi ilandelwe, ngoba abantu basendulo babeqonda ukuthi uma isisu sichithekile kumuntu wesifazane lokho kusuke ngisho ukuthi ingane ayikho, isuke ikhona ngokomoya. Uzokhumbula phela ukuthi umuntu akusiyona inyama, kodwa inyama yisidumbu nje esihlala umuntu ungumphefumulo. Nengane ngokunjalo ngenkathi wesifazane isisu sichitheka kuyena, umehluko ukuthi leyo ngane ayiphilanga emhlabeni ngokwenyama, kodwa iyaphila ngokomoya. Esikhathini sanamuhla ke kube sekuthiwa izisu azikhishwe, abantu besifazane abazihushula izisu. Kodwa sangatshelwa ingqinamba esobhekana nazo thina sabantu. Kunamuhla kukhona umuntu othola ukuthi imali uyayibamba ngezandla zakhe iyaphunyuka. Kube khona umuntu othola ukuthi uyazama ukuba sebudlelaneni ngenhloso yokuvusa umuzi kayise, omunye wesifazane ngenhloso yokuthi kufanele agane.
kodwa bese kuvele kuchitheke. Bathi besazwana nomuntu athandana naye bese emva kwalokho kuvele kube khona isicanucanu nesidina phakathi kwabo. Yini yenza konke lokho? Omunye agcine manje esenuka abantu ukuthi yena ushawe ngesichitho, kanti lesichitho lesi esimembethe isichitho azenzela yena sona. Omunye uzoba nombuzo ukuthi impunga yesintu lesichitho okhuluma ngaso othi ngazenzela mina sona ngenza njani ngoba phela mina ngazi futhi angiqondi. Ngenkathi uqala wena umuntu uhamba wembatha nabo bonke abantu ugcina wembatha nomuntu manje nawe uthola ukuthi wakhipha isiso kokuqala lokho. Leso sichitho sizokwembatha sizombathise isichitho ngoba leyo nto isuke iwungcola osuke wena usuhlangabezane naye. Ngenkathi uhlangana nalomuntu onokungcola phezukwakhe nawe wembathe naye lokho kungcola kusala kuwena. Uphinde futhi uthola ukuthi wena wathi uthandana nentombi yakho, uthandana nomuntu othandana naye isoka lakho, nabe senembatha kwavela isisu. Sathi masivela lesisu ngesizathu sokuthi kini abalwazi lelo daba futhi aninhlanganisiwe nabe senithatha isinqumo sokuthi lesisu sikhipheni. Uma senisikhiphile lesisu nobabili, lengane la ikhona iyakhala yona inalo igama. Lengane la ikhona yona icindezelekile, ezinye ingane azicindezelekile. Lengane la ikhona ayidlile. Lengane la ikhona ayembethe. Uma lengane la ikhona ingembethe ingedlile, isizobuya manje ize kuwena mawubheka wena leyo ngane njengawayibulala. Izothi mayibuya iza kuwena ngeke yena iphenduke isichitho kuwena. Ayisona yini isitha sakho? Ngoba phela wena wayibulala lengane. Ekuyibulaleni kwakho akukho yenzela kona, awuyicelile intethelelo kuyo. Awuyicelile intethelelo ethongweni lakho. Awuyicelile intethelelo kumkhulu womkhulu. Naso-ke isichitho esishaya abantu kakhulu, uthola umuntu athi impunga yesintu imali ngiyayisebenza kodwa manje ayihlali, ngizibona ngiyichitha kakhulu imali. Lokho abathi ngolimi lasemzini ukuspenda. Ngithi sengithengile bese ngiyazisola ukuthi ngithengeleni. Ingoba manje sekuvuka lengane le owayikhipha. Kwesinye isikhathi sekuvuka lengane le eyachitheka. Ngoba noma yaphuphuma ingane izokwazi ukuthi ibesichitho phezukwakho ngesizathu sokuthi isuke ibona ukuthi awuyinakile wena, kodwa nje wena uzinake wena nje kuphela. Abantu abaningi ke bake bathi mabethandana, owesilisa uthola ukuthi uzosola owesifazane ngokuthi uqomile, mhlambe khona imikhuba yenzayo. Kanti hayi ngoba nakulo wesifazane kukhona imikhuba yenzayo. Ingoba manje lengane isivuka phezukweni. Ifaka isichitho kulo wesifazane ukuthi akabonakala sengathi ke manje uyafeba ngesizathu sokuthi ifuna ukuchitha yonke into ethi yalunga kulo wesilisa. Kanjalo nakuwena wena wesifazane. Ivele ivuke lengane mawuthandana nowesilisa owake wathandana nomuntu wayekhipha isisu. Lo wesilisa unengane angayazi ukuthi yena unengane. Yena wafela uthola ukuthi akageziwe nalelo thunzi elimnyama. Nalona wesifazane ungumfelokazi naye ngokunjalo. Usethandana nawe wena wesilisa, kodwa manje wena uqonda ukuthi uthandana nomfelokazi. Yini ezolunga uthandana nomfelokazi kodwa naye ungazazi? Phela bafowethu akekho umuntu omuhle njenganomuntu onenxeba elisobala. Ngoba umuntu onenxeba elisobala uyakwazi ukuthi asizakale, kodwa umuntu onenxeba elicashile akakwazi ukusizakala lo muntu. Ngenkathi uqhubeka kuyinsizwa umthando wesifazane, uzizwe usumsola ungakazi umbambe esephutheni. Umsole sengathi manje khona ukufeba kwenzayo akwenzela wena, awusezukwazi ukuqhubeka naye. Nangempela besakushiye, uthola ukuthi omunye athandana nabantu besifazane, ufuna ukuvusa umuzi kayise. Kodwa ngoba wembethwe lesichitho azenzela sona yena, wavumelana nentombi yakho ukuthi ayikhiphe isisu. Lengane siyabuya manje izochitha zonke izinto phezukwakho. Kungenzeka bafowethu ukuthi sengikhulume kakhulu ngiyimpunga yesintu, ngageqa amagoli ekubeni ngingemungi. Ngike ngingathandi kakhulu ukuthi ngikhulume kakhulu ngigeqa amagoli ekubeni ngibe ngazi kahle ukuthi ngishicilele ngeke ngisuke ngikukhuluma. Abantu abaningi ke sebesizakele kakhulu. Abantu abaningi bakwazile ukuthi bahambe baye ezitolo zakwa Adams and Greeks. Abanye baxhumana nayo impunga yesintu bacela ukuthi impunga yesintu ibathumelele usomqulo ongacimi omhlahlandlela wempilo yesintu. La ngikhuluma ngencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ngibhalile ke bafowethu kuyona lencwadi
ngesihloko esithi ukuphuphuma kwesisu nokukhishwa kwesisu. Yingakho nawe ngikukhuthaza ukuthi le ncwadi esizilobayo ukwazi ukuthi uzitholele zona ngoba ziyayihlahla indlela, ziyakwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wakho, okuwukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze empilweni ngokwesintu sethu thina njenganabantu abampisholo, ngoba isintu siwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampisholo. Asibonge kakhulu, siyacela ke bafowethu ukuthi uma wazi ukuthi wake walenza iphutha elinjalo wavumelana nomuntu wakho ukuthi khiphani isisu, lokho kukhipha kweni isisu, lokho kuvumelana kwenu kwangehlukile nokuthi nina nivumelana ngokuthi khiphani umphefumulo, kwangehlukile nokuthi nina nivumelana ngokuthi bulalani nina nobabili. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke niqhubeke njalo ni subscribe kule channel yethu. Niphinde futhi nitshele nabanye nabo ukuthi ikhona impunga yesintu TV, abeze bazosubscribe, bazothola ukudla komphefumulo wesintu, okuwukudla okuzobenza ukuthi baphile, baphinde futhi bakwazi ukuthi bahlangane nokhokho babo nomkhulu babo kwelamathongo. Ngiyacela ukuthi uphinde futhi uthakaselele omunye umfanekiso oqoshiwe la kwimpunga yesintu TV. Ake sithi nje impunga. Shimane, yes, Shimane,